Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N. Siyaqhubeka namhlanje nenkondlo ebizwa ngokuthi unozidumo. Sizoqalisa ngendima noma ibinza lesithathu. Ake siqalise ke. Umugqa weshumi ufundeka ngalolu hlobo. Uyiphathise omkhulu umyalezo. Igama umyalezo lichaza amagama owaphathisiwe. Umugqa weshumi nanye. Kashongo njalo okaBush. Sesiyabona ke ukuthi unozidumo wazenzela okwakhe. Umugqa weshumi nambili. Uyididiyele ntokazi yase-Afrika. Igama elithi intokazi lichaza umuntu wesifazane omuhle, othandekayo, futhi owakheke kahle, onesithunzi. Wayijuba mame omnyama, umugqa weshumi nantathu loyo. Igama wayijuba lisuselwa egameni elithi ukujuba, elichaza ukuthi lowo owenza okuthile unikezwe imvume. Sesiyambona ke ukuthi unozidumo ubengumuntu omnyama ofana nami nawe mfundi. Umugqa olandelayo. Kwaqabhazela izisu emadodeni. Ukugqabhazela siyakwazi sonke kususelwa egameni ukugqabha elisho ukubila. Lokhu kuchaza ukuthi abantu besilisa bathuka bangenwa ngamanzi emadolweni noma bathuka kakhulu. Umugqa olandelayo. Uyididiyele kwaphela izinseka zobumame obamumatha izinyanga. Emgqeni weshumi nanhlanu igama elithi izinseka lichaza umhelo. Ukuphela kwezinseka kukhombisa ukuthi amasotsha ayengenalo noluncane uzwelo. Umugqa weshumi nesithupha uqondile. Abantu besifazane ababa nomhelo. Umugqa weshumi nesikhombisa ufundeka ngalolu hlobo. Abantwana babantu abazocoboshiswa. Igama elithi abazocoboshiswa lisho ukuthi ke manje ubulala ungashiyi lutho, ubulala usizile, ushaye ubhuqe. Ake sibone indima noma ibinza noma istanza sesine. Uyiphakile nozidumo wakithi. Wanamathela kwabakhulu bakho. La siyabona imbongi ithi mayithi wanamathela kwabakhulu bakho. Imbongi isho ukuthi mhlawumbe naye unozidumo lokho bekakwenza ubengakususeli nje ekhanda lakhe, ngoba unamathela kwabakhulu bakhe uchaza ukuthi naye ubethunyiwe. Yize ebinzeni noma endimeni edlule imbongi ichazile ukuthi lowo myalezo lo ubungaqhamuki kuBush. Kodwa ke bakhona phela abanye abaphathi unozidumo angabalalela futhi enze lokho abamtshele khona. Imbongi ithi emgqeni wamashumi amabili wayikhomba engahlehliyo. Lana siyalazi igama elithi ukuhlehla lisho ukuthi awuhoqi, lisho ukuthi awuphindeli emuva, ochaza ukuthi impi noma amasotsha aqunga isibindi abheka phambili kuphela, awabuyelanga emuva. Lokho abekuhlosile kwenzeka.
wayisingisa kuNtshebende iphume ekamabuyaze eyakho wayisingisa koSadamu ngolaka nesankahlu seluqu lokwahluleka kuNtshebende. Yingani ngwafunda noma ngiyifunda yonke lemigqa? Yingoba umugqa olandelayo angibeke ngalohlobo. Yingoba lemigqa iyathelelana. La imbongi ithi uNozidumo waqonda kuNtshebende kuqala. Wafika kuNtshebende wahluleka. Uthe ngokuthi ehluleke kuNtshebende wabese uba nolaka olwedlule, ulaka olukhulu ngendlela exakayo. Wathi ngoba esehlulwe ngale wakwata kakhulu wasuka wayoqonda manje kuSadamu. Wafika kuSadamu wabulala, wasizila, washaya, wabhuqa ngoba usethukuthele ukuthi kuNtshebende uhlulekile. Ngakho ke ngale usefika ke usethukuthele kakhulu. Yingako imbongi ithi emgqeni wama-26 wayikhomba ngolaka oluphindiwe. Emgqeni wama-27 ithi yadla mfazi yadla ndoda kuSadamu. Ibinza lokugcina okuyibinza lesihlanu lifundeka ngalolu hlobo. Lana ekufanele siqaphele ukuthi imbongi isebenzise imibuzo mbumbulu cishe emigqeni yonke. Ake siqhubekeke. Izidumo ezingaka uzisusa ngaliphi? Sesiyalazi igama elithi izidumo lisho uthuthuva, lisho uchuku, lisho isiphithiphithi, lisho isiyaluyalu, lisho ingxabano, lisho umsindo. Ulaka olungaka uluthathaphi? Ayikho into edinga ukuchazwa lapho. Ukuthi nje imbongi isebenzise imibuzo mbumbulu. Siyayazi imibuzo mbumbulu imibuzo engadingi impendulo. Isibindi esingaka wasifuziswaphi? Izindimbane ezilele kobandayo. Leli gama elithi izindimbane lichaza inqwaba yabantu, lichaza abantu abaningi. Bese imbongi ithi ngelakho izwi Nozidumo elinonya, elinesihluku noma elikhombisa inhliziyo embi. Bese emgqeni olandelayo imbongi ithi ngabe wunya lobugqila boyihlomkhulu. Siyasazi sonke isigqila. Isigqila ngumuntu oyisitholwa, isigqila ngumuntu ofuyiwe, isigqila ngumuntu osebenzayo, osetshenziswa kabuhlungu, osebenza kanzima kodwa ongaholelwa. Ngakho ke imbongi ichaza ukuthi uNozidumo unegqubu lokuthi wayegqilazekile phambilini. Hayi yena uqobo lwakhe noma siqu sakhe, kodwa abantu bakubo abamnyama. Imbongi iqhubeke emgqeni olandelayo ithi ngabe usebenzela uSathane ozimpondompondo. Imbongi ithi hayi phela, ngendlela uNozidumo anonya ngayo, ngendlela uNozidumo akhombisa ukuba ngunhliziyo mbi ngayo, lokho kungakhombisa ukuthi mhlawumbe usebenzela uSathane onezimpondo eziningi. Imbongi yaqhubeka emgqeni olandelayo ithi babenzeni uma bezicijela imikhonto yabo. Asihlaleni nathi mhlambe silindile ukuthi khona amazwe angase asihlasele. Bese imbongi emgqeni wokugcina ithi kakade iquzelwa ubisi lwayo. Igama elithi
iquzelwa lichaza ukuthi ihlokolozelwa ubisi lwayo. Siyazi sonke izwe likaSaddam yizwe elinowoyela omningi. Ngakho-ke la imbongi ichaza ukuthi ubisi lukaSaddam lolu abenalo, ochaza ukuthi uwoyela wakhe yiwona owenza mhlawumbe ukuthi uNozidumo cabanga ukuthi leli lizwe likaSaddam i-Iraq kufanele lihlokolozwe noma liqhuzwe ukuze uthathwe umnotho walelo zwe lelo. Siyabonga bafundi. Ungakhohlwa ukusubscribe, sinama channel amathathu. Nisale kahle.